I-Cape Town City isiphinde yavuselela intshisekelo yayo ngoLesedi Kapinga kulandela ukuphuma kwakhe ku-Orlando Pirates. Lo mdlalo ohlaselayo usenesikhathi eside esematheni kuleli qembu esuka kwi-Mother City ngisho nangezinsuku zakhe ku-Black Leopards. Ukufudukela kukaKapinga kuMamelodi Sundowns ngo-2020 akuzange kube nemiphumela emihle njengoba ezabalazela ukungena eqenjini iminyaka emithathu kulabo mpetha beligi. Isikhathi sakhe kubhakabhaka asizange sibe impumelelo nangemuva kokudlala imidlalo engu-12 kuyona yonke imiqhudelwano ngesizini yakhe okuwukuphela kwesizini yakhe nezinkunzi zaseSoweto. Ngizwile ukuthi iCape Town City isike yabuza ngaye kodwa iSuperSport United nayo isematheni ngoba uLesedi uzimisele ngokuhlala eGauteng lapho ahlale khona iminyaka emine. Kuqinisekisa umthombo osondelene nalo mdlali. Angibona umholo wakhe uzoba inkinga kuwona omabili amaqembu uma ebuyisela ifitness kumdlalo wakhe. Ngicabanga ukuthi angaba umdlali omuhle ngenxa yokudala kwakhe phambili. Unephuzu azolifakazela ngoba ubona sengathi ubengenza kangcono ngamathuba amaningi okudlala kuSundowns naku-Orlando Pirates. I-Orlando Pirates Football Club ingakuqinisekisa ukuthi isifinyelele isivumelwaneni noLesedi Kapinga ukuze isheshe inqamule inkontileka yakhe. Omabili lamaqembu avumelene ngokuhlukana kwezindlela kulandela umhlangano oqale namuhla. Kusho istatement seqembu ngoLwesibili olwedlule. Egameni lomndeni omkhulu we-Orlando Pirates sithanda ukubonga uLesedi ngesikhathi sakhe eqenjini futhi simfisela konke okuhle ngekusasa.